Ngampela ngoba naku phela umzali useyithengile-ke akusabuyeleki nekhaya Ani manje. lento engishoyo ukuthi bathi bona bayayibonga iplasma. Into ebacasulayo nabasefuna ukuyenza ukuthi mina angibanga nokubahlonipha. Ngakwazi ukuyingenela emzini wabo ngantshontsha i-TV, ngakwazi ukubaleka ngiyoyidayisa eThekwini. Usho ukuthi lo muzi lo ngiwuthathe kancane awunasithunzi. That's why bethi mhla ngabuya nje ngasekhaya bazokwenza sure ukuthi ngizoba yinto engabonakala emhlabeni. Welcome to another episode of Excel Lokishi. Igama lami Samkelox intwana yakwaNongoma. Namhlanje sihleli noma ibrother ozosichazela kabanzi ukuthi from la esuka khona up until manje la estradini. My brother unjani? Ngiyaphila mfowethu. Ngiyaphila nami. Uma ibrother igama lakho ba? Usiyabonga mfowethu. Usiyabonga usuka kwaMakhathini, usuka eNdwedwe mfowethu. Endwedwe. Kephi eNdwedwe? KwaKhasimba eMthebeni. eMthebeni. My brother, take us through from la edladleni until manje. Mfowethu. Kwenzakala kanjani uzofike la estradini? Mfowethu ngathini bhuti wami? Ilezi dakamizwa lezi esidlayo izona umthelelo ukuthi ngize ngibe la. Yeah. Engikhona njengamanje. Yeah. So ukusuka kwakho ekhaya ususwa yini? Ngisuswa izona idakamizwa mfowethu ezenza ukuthi ngize ngibaleke ekhaya nje ngize ngicine ngila eThekwini. Akungithathe-ke from ekhaya ke manje uhambe nami until sisifike la. Mfowethu umsuka nje wento ukuthi ngize ngibe la why. Sure. Alright mfowethu ngachazela ngithini mfowethu. Alright usho ukuthi bese ngibhema vele njengomuntu obhemayo endaweni lokushini kuyaziwa. Yeah. Yabo usho ukuthi one of the days nami ngingenalutho yabo. Yeah. Mangihamba ngithi nje mhlambe about umuzi wesithathu. Ngithi ngiyadlula umakhelwane wesithathu bavulile abekho bonke khona intombazane iyokha amanzi empompini and ngiyayibona. Yeah. Yabo la na iplasma la dining room and iplasma ilula ukuyikhipha uyabo lonto easy nje uboncela ikhebuli leyo plug usuyayithatha uyahamba. Kwaba into kanjalo ke nje and ngathi mangithi singifika nje stopini ngixolisa ukuphulula la uthi wena ubona iplasma lapha. Yeah. Wawungakazi uyithathe before wawungakazi wenze lutho before. Imagine cause ngangiqala ngqa ukutshontsha cause ngoba imali yokubhema bengiyithola ekhaya yabo abazali bebesangithemba nami yabo then ngophoqeleka nabo phela ukuthi begcine sebekhathele ngoba bayabona ukuthi hayi lento engidlayo ngathi ingenza isilwane. Yeah. Yabo lonto nami ngicina ngibona ngcono ngiyizamela kanti ngizama ngendlela errong yabo. Ngithatheke le plasma ngathi ngifika nje stopini imagine umfana wakhona wayengena ecekeni endlini. Yeah. And ngoba engena endlini nentombazane yakhona engibonile ngiphuma khona phethe uplastic omnyama. Yeah. Kusho ukuthi sebeyabona nje ukuthi already vele uyena lo yana uthathile le plasma. Yeah. And that time anginayo ngisho imali ukuthi ngigibele sengidayisa yona le plasma ngifuna ukubhema. Yeah. Yeah. Yazi ngathi mangithi ngiyaphenduka ngibuke emumva naba sebeyeza nenduku ngimisa itaxi eza la eTown ngisho phakathi eTaxini. Imali engizokhokha ngayo la eTaxini ngikhokha ngale plasma le. You won't believe that. Yeah. Yeah. Ukuza kwami la eThekwini ngiza ngayo le plasma le. Ngisengidayisela udrive. Yeah. Usiyaqala phela manje uyabuza hayibo abantu abakhokhile bonke and wesiphathi ngihlele front seats. Yabo ngivele nakhona ngisameme sengiyahleba hayi mina bafu ngakhokhile kahle kahle bengithi ngizokutshela bese ngehle eThekwini na iplasma. Yeah. Imagine iplasma mhlambe yabo 7,000 angifuna noma 500 mfowethu. Sekubena usudayisela manje udriver kuze ngikwazi phela manje ukufika eThekwini and ngiyabaleka emumva manje naba bayeza phela nenduku bangibonile ngiphuma nale plastic emnyama ene plasma. Yeah. And bayazi uneighbor wami. So wena reason ukuthi uzufike la ile ya plasma wayithatha lapha. Ile ya plasma engayithatha lapha ya. So impilo mosulana ihamba kanjani ke usufikile lana manje usumdayiselele udriver nakho umdayisela iplasma manje mase usulana ke usuwenza njani ke? Yeah phela sengifikile manje la eTown vele bengiye ngizwe ngabafethu uthi eTown ikhamba kanjani uyayibona lonto indawo kanjani nami bengiye ngize vele la eTown nama out sishayela indawo. Ngicine nami ngihlangana nabanye ke abafethu abafana nami ngoba uyambona phela omunye obhemayo njengawe mawuhamba endleleni yabo ngathola oyedwa umfowethu uSmall igama lakhe yabo
Sawu Small mfowethu, angingakalazi kodwa igama yabo. Uyena owangitshela through sahamba endleleni. Cha mina nguSmall yabo, ngakwazi ukuyobhema lo 500 wale 500. plasma le. Yimi before anything nje udriver uyakunika some time uma ulayite taxi Na unginikeze rank, Unginikeze rank. eseyicheckile phela wayenza yonke into. Cause naye bengekho lula ukuthi vele nginike imali engayicheckanga iplasma yabo. Yeah. So wena usula eThekwini njengamanje usuno 500. Sengino 500. Okay, usuzokwazi ukuthi ukwazi ukubhema lo 500 nama friends wakho ohlangana nawo manje la. Yeah, ngoba sengimtholile already ozongitshengisa indawo yokubhema. And into esaduma emqondweni wami okwamanje ukubhema. Because ukubhema ungenza ukuthi ngize ngitshotshele plasma le. Lento ekuthiwa uArosta. Yabo, iwona phela owenza ukuthi ngize ngitshontshe yonke, singenze yonke lento le. Yabo. Kumbukeli olapha ekhaya njengamanje uyibuza yini iArosta? Yini isikhiphani yini le? iArosta ngachazela ngithini? iArosta ilento le engathini like mawuphuza utshwala uba nebhabhalazi. Okay. Kodwa ke kwilento esibhemayo le drugs le silibhemayo ihunga le mangabe ususha uArosta kuba nalento ukuthi like mhlambe esiswini uba nama pains ube nama cramp yabo uthothi uyajuluka uyaswetha uyakhathala emzimbeni awukwazi ukuthi wenze izinto like a normal person like umuntu ophilayo wena ubona ngathi usuhlukile nabanye abantu ngoba vele usuhlukile nabanye abantu izinto usakwazi ukuzenza ngaphandle kokuthi uqale ubheme yabo then beke wabhema uzoyibona nawe usufana nabo bonke abantu usukwazi ukwenza yonke into ngendlela eright yabo yona ayikho right kodwa phela singenza njani isimo nathi sangena kusona ngendlela errong. So wafika ke lana ke take me through la from usulana usuhlangana nabangani bakho then kwase kwenzakalani? Usho ukuthi ukuhlangana kwami nabangani bami naye ke lo mfethu engithi uSmall. Uyena ke lokusho ukuthi ebone le mali engiphethe ngoba sengimtshela ukuthi ngiyafika nami ngosuku lokuqala lami ngila town and ngizolala. Sho ukuthi ebone naye le mali le engiphethe. Yabo ngitshela ukuthi awunayo indawo yonganginikeza yona singalala kuyona. Yayibona lonto angingakawarishi soba right. Yabo asambe nje siyobhema. Kamnandi engibuza ukuthi ngisisebenzi noma ngikahle khona nale yonto ke la inambolo ke izinto ezikanjalo la eThekwini. Yabo mthetho hayi angisona isisebenzi hayi mina ngisona uzongivikela ngoba kuneyindawo phela la ayibona lonto kubuye kuphucwana imali kuzona. Yabo nangempela futhi sifike lapho sithenge lento sibheme gcine kushaya isikhathi ukuthi siye la solala khona. Nangempela futhi silale kamnandi nasekuseni. Yena nje umthetho wakho ulwa nokuthini sibheme engifundise neTheku ngokuthini ubona le mali enginayo. That's why naye engisondeze eduze kwakhe. Nami ngilokho ngilifunda neTheku kancane ngicine nami sekuphela imali sengihambela ngedwa. Yabo sengiyalazi iTheku nami sengiyayiphantela ndlela yami ngedwa. Ntambama sihlangana la silala khona. Yabo akusagodukeki futhi ukuthi ngiyekhaya ngoba manje phela ekhaya omakhelwane baya bayofuna le plasma le engayitshontsha mina. Bengithi ngifuna ukuthi ngize ngifike lapho ukuthi wena ngoba usula eThekwini usuyazi ke manje usuyazi ukuthi iThekwini uhamba kanjani. Awucabangini umonakalo oshiye ngemuva ukuthi kwenzakalani ekhaya? And ngiyacabanga lokho and ucabanga kwami kwasi kusuku lesithathu isiphelile le mali la kubuya khona umqondo. Isiphelile imali. And sengiyacabanga ukuthi ngizokwenza kanjani ukuze ngiphinde ngithole imali yokubhema. Angisazi manje kumele ngenze njani nala eThekwini ngiyafika. Angakakwazi ukuphanta kahle. Nalo Small lo bengimtholile lo usehamba nabangani bakhe abadala phela ngisanayo imali mina. Yabo useyangishiya ngoba wazi ukuthi sengiyalazi iTheku kanti angakalazi nami. Usho ukuthi ngicine ngifonela ekhaya ke emuva ngithi ngifuna ukuzwa ukuthi ngenzakalani yabo ubone ukuthi leli drugs ngendlela elisilima ngayo ngifuna ngifonela ekhaya ngifuna ukubacela imali kodwa ngibe ngazi ukuthi ngishiye ngimoshile kamakhelwane mawucabanga uzongisiza kanjani uma ngalowo mali engiyifunayo ekubeni ngishiye ngimoshile kamakhelwane kodwa ngakwazi ukuthi ngibe nesibindi sokumfonela ngenxa le Arosta ukuthi ngifuna ukubhema manje and mangimfonela uyangitshela bafikile labantu bafika baphethe ibhamu bafuna mina bafuna iplasma yabo and bayasho ukuthi uma uthi kuphela inyanga akayikhokho uma
uyabona nje bakhuluma izinto eziwukonakala zodwa abazozenza ekhaya. Yabo phoqeleka uma ukuthi gcina ayithenga le plasma babuyisela. Yabo kodwa even though ayithenga wayibuyisela bayamtshela bathi if bake bangibona ayiphelile mina bengakangenzi lutho. Bengifuna ukuthi kuyele ekuthenini ngikubuze lo mbuzo ukuthi ngempela ngoba naku phela umzali useyithengile akusabuyeleki nekhaya Ani lento engishoyo ukuthi bathi bona bayayibonga iplasma. Into ebacasulayo nabasefuna ukuyenza ukuthi mina angibanga nokubahlonipha. Ngakwazi ukuyingenela emzini wabo ngantshontsha iTV. Ngakwazi ukubaleka ngiyoyidayisa eThekwini. Usho ukuthi lo muzi lo nguthathe kancane awunasithunzi. That's why bethi mhla ngabuya nje ngasekhaya bazokwenza sure ukuthi ngizoba into engabonakala emhlabeni. So wena abazali back home basakhona ifamily sakho. Yeah, uma ukhona uma. Oh yeah. Yabo maybe ngithi ngazo mhlawumbe uthi ingakho nabo besithatha kancane kanje ngoba futhi bayasho ngempela ukuthi hayi bona bazongenza something if bangibona ngasekhaya. Manje sengiphoqela ukuthi mangigoduka ngiye emafamu noma ngiye kwenye indawo futhi yababa angisakwazi kodwa ukuya kumama. Sesihlangana la eTown nakwezinye indawo. Oh ubabona abazali mhlawumbe. Yeah, siyakwazi ukuhlangana nabo kodwa angikwazi ukuthi manje ngiye emzini wakho uma la bengihlala khona. Ngoba labantu laba abekho right until beze bengithole. Ukuthi yabuya iplasma abasenandaba nalokho. Ngoba sekuthiwa kusho ukuthi vele all this time izinto beyintshontshwa la endaweni usho ukuthi bekuyimini. So ukuze usurvive ke manje after le mali siphelile wenza njani ke manje? Phoqeleka phela manje ukuthi kuze nami ngikwazi ukuthi ngibheme. Ngiyabona amajida la nawo ayazama ngendlela ehlukahlukene. Nami kumele ngithole indlela yokuthi ngizame ukuze ngikwazi ukubhema. Ngoba ngithi ngizontshontsha ngizoboshwa. Ngiyasaba futhi nokuboshwa. Bakhona kodwa abantshontshayo. Bakhona futhi ababamba inkunzi baphenta ngendlela ehlukahlukene. Yayibona lo nto kumele inkinga ukuthi kumele kube wena oyicabangela ukuthi wena ufuna ukuthatha yiphi indlela obonayo ukuthi right for wena. Yabo nami ngabona nabo bayadayisa abafethu and lezi zinto abayidayisa bayi-order ngo-R2 R3 beyidayisa o-R10. Nami nga-order lezo zinto lezo ngoba futhi mangibabuza abangifihleli bayangitshela. Nami nga-order ngadayisa ukuthi kwangaba ngisho isikhathi esitheni lo 30 minutes nje ngidayisa ngayithola fast imali yokubhema. Ngihamba ngayobhema nami ngagcina sengibona ukuthi kanti ukuphanta kulula kanje so. Gcina sengiphanta kanjalo imali yokubhema sengiyithola. Semva kwalokho sengiyakhohlwa njalo ngokuthi nasemumva kumele ngibuyele ekhaya. Sengumuntu engazuthi ngiwala estradini kodwa ngiyena wala nginalo ikhaya. Yabo inkinga ileyo manje ngokuthini phela ileli drugs leli. Ekseni mangivuka kufanele ngilibheme. Emini mangifuna ngilibheme. Ntambama mangilala kufanele ngilibheme. Ngeke ngilale ngalibhemile. Ngiyakhumbula kwenye episode my king kukhuluma ubhuti ngam interview ethi yena uqale ku Stevenson uqale kula kugwayi lo donswayo azafike lapha. Wena uvele wangena nje khici kule drug osebenzisa manje noma qala nawe step by step. Ngeke ngiqambela manga mina ukuqala kwami ukubhema kuleli drugs. Ngiqale bengibhema ugwayi. Ngasuka kugwayi ngoba insango angibhemanga. Ngoba ngisuka kugwayi ngawumuntu ngathini ekhaya ubaba esaphile bawumuntu imali yobehle ethanda ebengipha. Njengengane nje yakhona ekhaya yomfana mina ngedwa umfana. Ubaba nje imali ebengipha yabo manje ngicina ngithola nalabangani laba abathanda ukuhamba indawo oThekwini yayibona leyo nto nami ngenza izinto ezifana nalezo nabo kanti abanye babo babhema lezi zinto lezi yabo nami mase sihleli ke nawo sesila ko Havana emaThekwini sebebhema lezi zinto nami ngiyahala phela ngoba abafana engihamba nabo labo. Yabo why mina ngangishayisi lo bafethu awuni wrong yabo awungishayiseni nami kuthiwa lento iyabiza R50 ngikhipha u200 10 phela nami ngisafuna ukubhayi style lento nami ngiyayifuna ngeke bebheme bodwa la yabo nangempela futhi beyithenga sibheme futhi kamnandi ngiyayizwa lento imnandi futhi yabo idakwana kamnandi uvela ukhohlwe izona zonke izinto inkinga zonke ziyaphela ubone ngathi usemhlabeni wakho wedwa. Uyayibona leyo nto ngiyabona nje my brother angifuni uqamba amanga ugofti walaya ngazuza ukuthi angazi and futhi ingakho ubone ngathi intsha yala iningi engenile kulento
yeah. ngoba manje mase uyibhemile uba ngenye indlela. Oh yeah, ngiyakuzwa Mfethu, so yabo. impilo yalana mfethu estradini ikanjani? How safe is it njengamanje nje la mhlawumbe la ukhona wena njengamanje ku safe Yeah. kangakanani? Mfethu kuba safety kwala emgaqweni mfethu. Ngeke ngidlale ngawe bra wami mfethu. Akukho safety la emgaqweni. Ngoba into yokuqala most yethu asilale ema-shelter. Yeah. Because why? Sifuna ukubhema. I-shelter ukulala kuyona kuyimali ama-shelter la eThekwini awekho amahhala. Yeah. Yabo abo 30 rand 50 rand. Yabo manje thina sicabangela lo 30 rand lo ngiyokhokha e-shelter. Yini ongcono ungathenga isitoni ngihambe ngiyolala eparki. Oh safety kanjani ulele eparki? Safe kanjani? Yeah. Kune-jokholes la abantu bayaphuza bese bedakiwe bayaphuma kunabafethu abahamba ngama-Uber abantshontshela abantu amafoni. Yeah. Ababamba inkunzi sebeyaphuma abadaka otshwala bayakubona ulele etshanini la bayakushaya nge-18 bayakulimaza. Yabo abanye bayabuya imoto yabo ibulawa iwindi la bayakubona ulele la bayakushaya bayakulimaza. Bantshontshela amafoni olwandle lapho ulele la. Yabo nje akukho safety la eThekwini akungeke ngidlale ngayo bro wami akukho safety. Yabo lonto. Yeah. Kongenxa yani ukuthi leli drugs esilicabangelayo. That's why ubone ngazuthi umuntu obheme drugs izinto eziningi azenzayo azikho nje right. My king mina ngiyakuzwa ngikuzwa kahle my king. Sibeke kwesinye isigameko ke ngiyasizwa lesokufika kwakho la. Yeah. Awusibeke nje kwesinye isigameko njengamanje. Esengike ngaba naso nje. Osekuwaba naso. Ngoba sengila eThekwini. Njengoba usula eThekwini ya. Bhuda lami ngeke ngidlale ngawe khona sekuke kwaba nzima. Because isigameko sangempela engizokuchazela sona nje esinzima sengike ngasithola la eThekwini. Yeah. It was last year. Yabo ngisuka eMorningside ngiza emarket yabo. Yeah, and then bese ngilijwayela iTheku sengilazi and ngihamba no-accuse wami. Yeah. Yabo and u-accuse wami ngivuse ngilele akangitsheli ukuthi siyaphi ngitshela nje ukuthi kunezinto efuna ukuthi siyoyithatha izosinika imali yokubhema yabo. Yeah, then sifike emakethe mfethu kanti la sizontshontsha endaweni yamasipala yabo. Yeah. Masifika mfethu la siyangena yabo ama-security aselantshini le ngathini ebusuku ilantshi le yasebusuku noma yini I'm not sure. Yeah. Yabo angaphandle ey'tolo ayodla ngebhara siyalayisha la umshini lo oqobhoza phansi imishini le yokugunda utshani and mhlampe silayisha izinto nje lezi zabasebenzi abayisebenzisayo. Yeah, ukuthi kulungisweni umgaqo for itender sifake ebhareni la ngaphakathi and you won't believe siphambana nawo ama-security ngoba siphuma ngebhara manje. Yeah. Abuyela back to emsebenzini and awekho sure ukuthi lezi zinto ezethu or ezabo. Oh yeah. Yeah. Hayibo lonto. Yabo nje mhlambe sesihambile isikhathi mhlambe ngokusuka lawo maybe like 10 miles away. Isikhashana nje sincane sisihambile. Nawo ama-security. And the worst part akangitshela umngani wami ukuthi sishubile manje la emuva. Baleka. Ngibona ngayo umuntu nje la ebhareni donsa umshini lo bawubiza ngempukane ukugunda utshani. Ngiyabona. Donse wona shone phansi. And then mina mangiphenduka nawo ama-security asela ngisakwazi ukuthatha lutho ke mina. Kumele ngishiya phansi ibhara ngiyabaleka manje ukubaleka kwami abasakwazi ukulandela yena ngoba abasamnakanga. Bona sebefuna lento eningi abazokwazi ukuthi emuva beme ngayo ukuthi hayi nayi izinto eziningi lo nanga umuntu obentshontsha. Lapho sengiyabaleka naba labantu sebejaha mina mhlawumbe ama-security awu5. Ngibaleke naba nabantu sebeyaqala kuthiwa vala. Ngiba ngaba nelakhe ngathi mangifika erobotsini nayi taxi yasePoint ngangena eTaxini phakathi ngavala isicapha. And asevela ama-security already sengiseTaxini. Yabo hambi taxi ithe nje ima lapho ku-stop sesibili. Kanti kunomama la emuva. Sebehamba ngisho ngeveni ke manje le yenkampani. Yabo ongibonile ngigibela i-taxi because bayabuza ukuthi umfana obe kanje uphelele la. Bengeke vele enyamalale la nje kalula kanjalo. Lo ubonile ugibela i-taxi. Ungibonile umama wena unetafula la. Omunye wabo lo bese sithi vala. Yathi i-taxi nje iqala isuka. Sho ngama-lights le veni le.
usho ukuthi nakhona ngiphethe amafoni awu2 la ephaketheni esiwathole khona lapha ama-security. Ngimtshele lo mfethu lo ohamba nge-taxi and bengayitshela ukuthi mhlampe wona uyabhema, ngithi nami nje ngiyamzakala. Mfethu unayo ifoni mfethu, awushaya i-taxi ungishiye endaweni ewukuthi ngozi la ma-security afuna mina. Yazi ungeke ukholwe into ayenza naye lo mfethu because ngoba akamanga. Yabo yena ungisaphi manje vele ngoba ehamba straight ukuma kwakhe first stop yakhe la ngizokwehla khona ila ngizofica khona abafowethu le ndawo kuthiwa isemaskandi engala emarket sigcwala kuyona sibe baningi. And ukuma kwakhe I must make sure ukuthi the time manje ngiyajomba kujanje. Sure. And naye wenza the same thing wathi manje ngijomba kujanje. And the time ngijomba labantu vele sebeyazi ukuthi ngize la sebeyadubula. And ngadubuleka la onyaweni. Sebeyadubula. Yabo ngoba ngidubuleka la onyaweni and angizwa mina ukuthi sengidubulekile. Ngajomba ngangena ngaphakathi and ngiyabaleka. Ngibalekela nje ukuthi sengizoqhuma lesibhamu manje. And nalaba balaba engiyakubona bayasiza isibhamu. And kugcwele amaTanzania lapha yana ama-Malawi, ama-Zimbabwe, kugcwele nje abezulu yayibo ababhemayo. And ngathi ngifika nje ngihlala phansi kuthiwa kwengathi kunama-security afuna ukungidubula kanje. Same time athi qhamuka ama-security bona bakwazi ukuthi bewaxoshe bekhuluma kanje sebengicashisile mina yonke into. Ngokuthini nakhona abanye babo sebebone le phone engiyiphethe. That's why sebekwazi ukungisiza kanje. Because if kuthiwa bengijahola ama-security nje akunalutho bebengeke bengivumele ukuthi ngicashe la. Ngoba nabo la badayisa ihunga phela badayisa ama-drugs kusho ukuthi mina ngizobabophisa ngibalethela amaphoyisa. Yabo sengithola usizo kanjani? Ngithola kanjalo ukuthi isona isigameko empilweni yami esengeke ngahlangabezana naso la eThekwini. So awuzange waya mhlambe ku isibhedlela ngesikhathi usudubulekile? Kwaphoqeleka ukuthi ngiye phela eDington ngibe yobona odokotela bakwazi ukuthi befike bengikhiphe inhlamvu. Nakhona kwakusele ngathini upoison ngoba yangena ngala yaphuma ngala. Into encane bacleaner bangifaka ukhonkolo ngakwazi ukuthi ngibuye and angikholwanga ngoba umngani wami lo wayengisathile weza esibhedlela sewudayisile umshini lo 2800 wangipha 1.5. Yabo angikholwanga ngasho ngathi hayi naye mfethu wabanalo iqiniso. Kodwa nje lapho ngayitshela khona impilweni yami ukuthi ngeke ngiphinde ngigange la eThekwini. Ngadecide lapho ukuza eBhishi ngizoyidayisela igubhu nabafethu ngiphile nje indlela eright ngoba ngiyabona lezi ezinye indlela ezila eTown ngaphakathi impilo ibancane uyashesha ukufa yabo. That's why ngathi mfethu angenze so. Kukhona kumlaleli umbukeli lapha ekhaya ofisa ukubona ukuthi wadubuleka kephi indlela nawo. If you don't mind kodwa usikhombisa ukuthi ngoba manje kucashe kakhulu. No, it's fine. Mfethu yabo kodwa ke yabo nje mfethu. I know it's fine mfethu. Alright. It's fine, ayikho inkinga. Mfethu bona nje ngasho ngithi mfethu nje lezi zinto ezibhenywayo ezidakamizwa mfethu kumbukeli obukelayo ekhaya isikhatsini samanje ayisekho right. Kulaba abasafisa ukungenelela bebheme lama-drugs akacabange kahle ukuthi empilweni ufunani. Because umuntu ongathi usafuna ukubhema lento esibhemayo manje thina sifisa ukuphuma kuyona emqondweni kusho ukuthi angazi ucabanga kanjani. Akafisa ukuyibona one day ene future right ngoba lento esibhemayo umuntu oyibhemayo akabi na future. Unless uzuyiyeke ubuyele back to empilweni yakho uyakwazi ukuthi ube ne future lapho. Kodwa mawusayibhema nje there is no future. Yabo. Hey brother man, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Ongamina bhuti wami mfethu.